nangu lo sisi lo. Wangifakela imali mina. Ngakufakela Ujwayele ingane yakithi, ujwayele ingane. Bhuti la uthi unenkinga nani benikade nisizana naye. Sanibona sisi unjani? Uyaphila njani? Ngiyaphila sisi. Ngicela ukuthi nizivumele singene ngaphakathi. Ningenelani nifunani? Sisi siuhlelo thina. Nifunani? Sisi ngicela uqala ngiyichaze mina. Uyichazelani? Wena Patra ufunani la? Patra ufunani la? Ngicela ukuthi nizivumele singene noma ngiyichaze. Yini wasilethela igebengu elidala amabhara club? Noma nifuna ukuthi simemeze khona la ngaphandle. Noma ningamemeza akunankinga. Sisi wami ngicela ukuyichaza mina. Uyichazelani bhuti? Hayi musuluzidina aswendanga kini la ningasijwayeli kambi. Hamba nalo Patra wenu. Sisi nizovumela ukuthi singene. Angeke sinivumele ningena niyaku. Liyashisa ilanga la. Noba lishisa hlala lapho phela akunankinga. Noma simemeze khona la ngaphandle. ngaphandle. Noma ningamemeza. Memezani. Vele ngiyimemeza. Usisi noma ufuna endini yakho. Hayibo umkhalisa lo sisi lo. yini hayibo baze basijwayele endini yethu asirenti kini la ningasijwayeli kamba kusoma kini la hayibo uPatras lethela amakhamera lo silethela amakhamera ujwayela kamba niyamaza ngithi vele ingakubisa la ngegama ngoba niyamaza ngithi ufunani Patras niyazi ukuthi ufike ngani ufunani Lezi zimpahla zami zema wifi la ngithenga kuwena. ama wifi Hawu sewushela kusela lokuzana kudlule 2 months. Sinihlalisa kuphi sinihlalelani ningajwayeli kani nihambe la ukuthi usina la bana asijwayela kabi Awushuthi sisi le ndaba sizoyikhuluma kushuthi simile ke. niyoyikhuluma nimile anginankinga anikho welcome yabona Ngiyayifuna imali yami. Ake sengiyichazile Okay fine. Sis igama ngubhubesi ngihamba ngaphansi kohlelo imahlafuna show. Sibhalele ubhuti la uthi unenkinga nani benikade nisizana naye. Wafaka imali. Angihlangani. Angihlangani. La nifuna ukumshaya. Bhuti uyiqinisa ngithi lokho ngitshele khona. Ngiyoshaya manje. Ngoba wayifaka kanjani imali bhuti? Ukesend noma uyifaka ekhadini labo. Ukesend ngawafaka ukesend ujwayela kabi. Ujwayela kabi imali yane unginika nini imali yami? Sis ubhuti wayifaka imali. Hayibo angathanda imali yafaka ubhuti mina ufaka imali kuphi wena? Obe ngifakele imali. Uyifaka kuphi? Yini obubasiza ngayo bhuti? Laba ngafika ngabacela ukuthi mina ngifuna lokuzana ngifuna ama wifi nje but ufake imali ngawafakela 3.4 yabo 2 months ago ngayifaka le mali bona bayani bana hayi ngamanga ke lawo ngiwathenge mina angafuna ulenza wena bhuti muphi umuntu wamfakela imali kahle kahle nangu lo sisi lo Wangifakela imali mina. ujwayele ingane yakithi ayikho leyo mali akekho umuntu ojoyela lana asizile ngokusoka yabo nje sifike sanokha kahle yazi imntase masibanike 2 minutes bakhulume sibalalele baphume lapho nisinike isikhathi njengabantu abadala singane la sihlale phansi sikhulumeni kahle njengabantu abadala Nazi hlalani abamaye mabama sinalo isihlalo zokuhlala la semqashweni la undlusala sohlalo bafowabo sinikeze umfowethu ahlale nje azanginyanyisa Patraw ngifake imali bafethu azanginyanyisa wePatraw ngifaka imali kuwena le mali azanginyanyisa wePatraw because mina ngikaze ngiyithole leyo mali. Cela lana sibadala ngoba silana yabo nje basifikele thina sohlelo siza ubhuti nina ukuthi nithathe advantage ngenxa ukuthi ubhuti niyambona isimo sakhe sikanjani ayenziwa lonto bafowethu vele ngomhla ka30 bayahamba ukuthi bayahamba ngomhla ka30 mbuyiselene ngokwakhe ahambe senakho ngokwakhe ke sithathe ini imali anifakela yona Patraw imali yakho wena kanti ngifake imali nje ngifuna iWi-Fi nje mina ngifuna iWi-Fi nje ambuye bambuyisela ngoWi-Fi ngena sizana nabo vele before bhuti esasizana amanje sibili maje sebanroba kanjena into obani laba bagrobhile Patraw
Hawu, angithi sesikhulumisane sazwana laphana nje wathi ngizoninikeza o-Wi-Fi wami sekuphele 2 months manje. Iphi manje le Wi-Fi lokuthi ukhuluma ngayo? Sesibakufakela imali. Akaze bangifakele imali mina ngazani namali nje. Ngimfakele ne-cash send. Yakhishwa kuyena. Akhishwa nawe yena. Sisi uyakwazi lokho ukuthi yakhishwa udadewenu omncane imali. Unemali kaPatra wena? Ayikho imali engiyaziyo. Unemali kaPatra wena? Ayikho imali Ungakunyanyise kulethwa amakhamera la endlini ngeke isimonga sakho sokuthi uthatha imali zamakwerekwena. Angazani namali ngithini? Hayi. Phela nikwazi ukuthi ningaphika imali nobabili nihlala ndawonye la endlini. Mina ngiyibone phi ke makethi uyifakele yena ngazela phi mina? Nakho imali kuthiwa ifakelwe nina phela. Patra ufake imali ufake kubani imali uyifake nini ngomhla Wafaka kabani? mali Yabo 3.4. Nizwileke 3.4. 3.4. Siyawucela ke lo 3.4. Ayibona lokhu ukhruva ngayo. Siyawucela ke lo 3.4 ngoba ngeke sihambe lana singawutholi. Ukhruva ngani? Ukhruva ngani? Ukhruva ngani ola lonke? Uthatha phi imali? Sebexabana kodwa Mina ukuthi ngithatha Sebexabana kodwa. Patra Manini ke bafethu sisebenza ngesikhathi ke thina akanginawo amaningi ngoba vele ngike ngayichaza ngisangena laphana khona esizophuma nakho ke la endlini. angeke niphume nalutho ngeke niphume nalutho ngeke niphume nalutho nikhona aningazi kahle ngeke niphume nalutho ngeke niphume ngalutho ngeke niphume nalutho ngeke niphume nalutho imali yami ngeke niphume nalutho Ngifakile imali yami. ngeke niphume ngalutho ngeke niphume ngalutho ngeke Siphume nalutho. Ngeke. Yini mfowethu ongathanda ukuyithatha lana engakhosti imali yakho? Ngifune le Wi-Fi leyo. Iyona leyo engifunayo leyo. hayibo Iyona leyo iyona. Sesingangithinti. hayibo Iyona le mali nabo leyo. patrol ngihlanyisa nabo ngihlanyisa Ngoba imali yami nje. Ngomphose laphana lo. Ngihlanyisa nami Iyona leyo bengifunayo. hayibo Iyona. naze nangihlanyisa no patrol ngisathi Wi-Fi yami manje Yabona nto. hayibo Manje. Yabona khona lo intambo yayishiya yabayeka. Intambo ngiyayifuna Lona Hayi naye lo. hayibo ngeke phela hayibo ngicela ngiyekeni wena patrol ngiyokushaya yazi ngiyokushaya wena patrol ngiyokushaya wena patrol Mana mfowethu lalelani ke bose sibami. Ayikho into engizoyilandelela lo bhuti ngoba sifikile la sizomshaya ngiyabona sombhanqa nawe Awuthi ngiyabonga mina. Ngiyabonga. Sombhanqa naye. Ngiyabonga. Lezi ayiphethe njengamanje. wanginyanyisa patrol Hayibo, kanti sodlala la sinasikhathi sokudlala. winja hambani la Phinde nginibingelele ke babukeli ke sambile ke nobhuti ke lana ke sashona khona noma ngabe bekunzima kunjani kodwa sikwazile ukubuya nazo izinto. Kodwa uzizwa kunjani ke nje basikwazile ukukusiza wabuya nazo izinto. Kahle mina ngifuna ukubonga amahlafuna show ngoba ngibongise ngitholele kwami lo ngoba bebantshontshela imali ngifake imali 2 months ago sesengithole lokho sokuthi ngibonge kakhulu ngiyabonga kakhulu Lokho esikutholele khona lokho uzokwazi ngithi ukudayisa ukuthi kuphume leyo mali yebe beyithathile. ngizoyenza kanjalo ngoba sengikutholele kungcono sesengikutholele ke kodwa yenye imali nje yashota kanti kodwa kungcono lapho lento enizoyidayisa leyo. Sithanda ukubonga ke kuninonke babukeli othanda ukusizakala ngaphansi kwalolu hlelo ubhalele ngaphansi kwanansi inamba u063 484 0701. Danko siyabonga.